Never bet. Yeah. So right, got a restaurant. Yeah, so right. Okay, I'll take a copy. Don't you get up? Ungafeka wazi kodwa ukupheka. Ya sho ngiyakwazi ukuthi Pho yini ephekela? ukudla. Uyabona nawe ngeke usinike singaboni. Wena phela sengayisonto ngavumelana ukupheka nawe. Wena njalo uphe udoti kodwa ngibhodo uzukhotha. Ngasikhotheni uyabona nawe inyanga itshekile. Imali idliwe ibhanoyi, asinazi ishebe, iPice azikho, futhi khona umuntu ekumele ngimbless futhi. Yazi amabhethi nginecebo la. Cebo lani? Asidlale next map. Idlalwa kanjani yona? Lento uthi mawuphethe into edliwayo, kumele uthi next map. Uma ungashongo uzothi map bese ngiyayithi. Ukuthi mina sengithe mapha. Ngizokunika phela. Okay. Ubani? Ubheki from Bolt. Nesikhala kamnandi eGrietman. Bisinyana. Hayi, next map. Hayi ke mabhek, next map. Next taste. Next piece nyama. Gogo, Ya mzukulu unjani? gogo uthathe idatha le-video call. Idatha lani? Ethi phela uTikoloshi wami lo musha uvane wahamba wayokopela i-pin code yakamakhelwane ye-Wi-Fi phela lo ummeli. Athi uyadlala wena. Okunyeke bengifisa ukukutshela kona mzukulu ukuthi omunye uTikoloshi nguwuthumelile ukuthi uye lapha eRes uyogada leli soka lakho ukuthi melifeba nje. Mkini, Maye feba nje. mkini. Map. Futhi bengathi nasekuseni futhi come on. Sewuka. Uyazi nawe ukade ngingashisa. Bra. Angikwazi kahle phela. Ngibamba intombi ebamba usenzo meyiwe. Ba ukhipha imali. Wewe wena. Tshela ukuthi yinzima kumele ngabe ngafa lapha. Ukuthi Puro mimadika. Awuphume-ke wemabhek. Out. Ashwat, Hayi ngibona. awuzongidla wena. Yini mas? Sibali Ya. mapha. Hayi la shwe into engiziwayo phela. Wewe uzomudla nje nomandisa. Hayi mabhek hayi. Hayi your games your rules. Hayibo, ngabe ngiyaliva. Ayikho le. Angeke nje ngisenze. Ngabe ngiyaliva. Maye feba. Mkini. Enjoy the pizza. Edlubala. Yeah, sure. Hayibo. Ngabe ngiyaliva. Cut. Action. Baby. Like, mara, nalo wena, when are we going out? On a date nje. Baby. Hayi ke mabhek. Sibali sezibuyela. Siphethe ubheki. Undipeleke nje futhi ubheki lo undipeleke ubani?